transport ngoba i-transport yomthakathi umthakathi akabheki la kubheke khona i-transport yakhe kodwa ugibela umthakathi i-transport abheke emuva umthakathi bese kuba i-transport ebona i-direction uyabona nje kwanyana ukuthi vele kuphambene aligijima igceke ebusuku wena ulele acabanga ukuthi ulele kanti vele usebuthongweni ngoba uthe wena Jehova uyasilalisa emadlelweni aluhlaza kodwa manje inkinga ke nkwanyane ukuthi lo londoloza thina akazeli akalali uthi ngekhathi etshala bese umhlelembe simpuli khonkwane ebese sinqamula la bese ngeke sinqamule khona abese thophala kahle sangena lapho kuthiwa ngenwa khona athi saphuma lapho ekuthiwa siphunywa khona ngoba unguNkulunkulu okhazimulayo bengizothi mina ekseni uNkulunkulu wami usayedwa nje nkwanane ohambe phezulu kwamanzi bengakatholakala omunye bengizothi inkwanane usayedwa lo wehlele esithandweni somlilo wangacisha kodwa wadla amandla omlilo uye nje lo uNkulunkulu bengizothi mina usayedwa akatholakala omunye lo wehlele emphandini weingonyama nkwanane ezilanjisiwe kodwa wavele wabamba imlomo yazo bengizothi nje bengakatholakala amanzi asemara azaqanjwa kwathiwa imara ngendlela yebaba ngawo nkwanyane kodwa kwathi makufika abantu abahamba nalo uNkulunkulu lithi iBhayibheli aphuzeka lamanzi ubengakatholakala uNkulunkulu okwazi ukuhlehlisa ulwandle olubomvu nkwanyane ubengakatholakala lo thetshela abapristi bathatha umphongolo bebhekana neJordani lithi iBhayibheli zanele zathinta inyawo zabo lase liyahlehla iJordani mind you abaseJerikho bathemba indongazalo iqinile ngaphesheya bahleli banethezekile kanti abazi ukuthi bahamba nalofohla njengamanzi esibonise bengakatholakali lo thelalela masenifike kuzona niyakuyizungeza 7 times bese nithatha igubhu nohabu necilongo nihla bengakatholakali lo tshela uJehoshafathi wathi zihleleni nibone ukusindisa kaNkulunkulu kulempi awubengakatholakali inkonyane ubengakatholakali isimakade muthi 4 days inkonyane uLazarus kuze kuthiwa iJesu seyanuka kodwa kangena ethuneni uma eminyango wathuna uthi weLazarus phuma ubengakatholakali le ndoda ehlisela uhezeke esigodini samathambo amhlophe enkonyane wathi asengahlangana la yazwakala indoda ithi ngezwi lakho ubengakatholakali inkonyane uNkulunkulu abafica sebewasha amanethi begivaphile nelanga seliphumile enkonyane waboleka umkhumbi washumayela uJesu maqede wathi ehliselana amanethi ekujuleni imaya kungasekuseni sinalo uNkulunkulu nje kusene egameni lika Jesu bekufanele abantu sibatshele nabantwana bethu ukuthi uNkulunkulu obamba izinkwa babe baningi amadoda about 5,000 bengabaliyo besifazane nabantwana wayibamba wabheka phezulu wayibusisa wayihlephula wayidedela ezandleni zabafundi awukodwa uNkulunkulu ekseni awuJesu ungangibrekeli mina ngoNkulunkulu wakho lo akanayo medical aid lo akanazinsuku lo amathambo akhe akekho ethuneni lo wafa wavuka wabethatha ubuhlungu bethu futhi ufa nje usitshelile uthi yena uyakwazi ukwendlala kwakhe ukuphila aphinde ngosuku lwesithathu akuvuse bengakatholakala lo wavuma unqanyulezwa wathatha izono namacala ethu wakwambatha wathenga uNkulunkulu kodwa wayigumula ingubo kaNkulunkulu wasidela ihlelo sobukhosi wasidela izingelosi wehlika weze emhlabeni wazoyigoqa sibelethweni sikaMaria wazothatha isimo somuntu bengakatholakali ekseni inkonyana sihambe mumushana ithi ilima anamando khosi yalabahuli uyalilinge lo suku basithwale uNkulunkulu ozamazamisa ihlane lasemikedashi uNtshakuliso kwetholele nyathi sabona ke moyingcwele lambula izwi lakhe ekseni ngoKristu Jesu inkosi yethu emiyo njalo. Thank you Lord. Ekseni kwanyana 2 Samuel chapter number 11 sizofunda indaba ejwayelekile uNkulunkulu athe kuyambula nokungihlupha ngayo nje kulezi insuku. Lithi iBhayibheli uUriya wayesethi kuDavide
umphongolo noIsrayeli noJuda bahlezi edokodweni. Inkosi yami uJowabe nezinceku zenkosi yami zimisile endle. Mina ke pho ngingangena kanjani endlini yami ngidle ngiphuze ngilale nomngami? Wathi kuphila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyukuyenza lonto. Case close. Ekseni uNkulunkulu uMongcele Malivula lelizwi inkwanyane uthi-ke mawehla nalo siyathola ukuthi uDavide wenza lento uyinkosi uhleze esihlalweni sobukhosi. Wenza lento uDavide impi kaIsrayeli isempini. Wenza lento ingoba uselale nomka Uriya uBetsheba. Igama elithi Uriya lithi God is my light. Ekseni egameni lika Jesu uUriya uphakathi uyabalwa namasosha. Kodwa sasingakeze sizwe uUriya ebasodongweni lempi ebasaqaleni kwempi inkwanyane. Kodwa ngamzukwana uDavide efuna ukufeza inhloso zakhe nokumboza isono sakhe. Uthi mthatheni uUriya nimbeke ekhaleni lempi, hayi noma kuphi. Uthi kodwa nimbeke la impi khona ishisa khona. Mawehlana lamavesi inkwanyane uUriya uyena ophindela emuva nencwadi ephethe ukufa kwakhe, nencwadi ephethe isiphelo sakhe. Akayivulanga uUriya kodwa wayithatha wayinikeza izandla kaJowabe ngoba uJowabe wayemkhuzi wempi ngaleso sikhathi. Wayifunda uJowabe wangamtshela ukuthi le ncwadi iphethe ukufa kwakho. Ekseni bengizothi mina awufe ezandleni zabantu abangakholwa, awufe ezandleni zabantu angabathembi, kodwa bona laba bantu abathembayo uyafa ezandleni zabo. Umahana elekreni yanosaya lithi-ke iBhayibheli bangena nkwanyane empini. uUriya ungena empini njengenjwayelo, kodwa uJowabe usembophela ekhaleni lempi endempi eshisayo. Uma kuliwa nkwanyane lithi umbhalo obhalwe kwincwadi elethwa uUriya uthi mayingabe impi singenisile isishisa bese nina Jowabe niyahlehla. Okusho ukuthi uUriya wayengeke afe ukuba laba ababesempini baqhubeka nkwanyane bamkhava balwa kanye naye. Kodwa into eyabulala uUriya ukuthi la ayelwa khona walwa nabantu sebethola umyalezo wokuthi abamdedele ekufeni. Kodwa simakade ekseni khona abantu engabe baphilile nkwanyane noma umyalezo usufukile, kodwa ngenxa ukuthi abantu ebengilwa ngibathembile ukuthi bazongikhava bahlehlile empini bangiyekela. Wafa uUriya. Mawufunda nkwanyane ku-Exodus ukuzalwa kaMoses wazalwa kwaphuma umyalelo ukuthi abafa abantwana besilisa bamaHebheru, kodwa kwacaca ukuthi khona ababelethisi abagada amacebo kaNkulunkulu elithi iBhayibheli they defy umyalelo wenkosi. Bengizothi mina khona abantu abazizimpi zakho kodwa sebekubeka ekhaleni lempi eshisayo, sebehlehlile njengamanje. Awubulawa ukuthi amandla unawo, kodwa ubulawa ukuthi bavele bahlehla bathengise ngawe abantu abubathemba, bathembise ngawe abantu bakudedela empini. Wafa-ke uUriya. Kodwa uNkulunkulu, kodwa simakade. Bengizothi engathi uNkulunkulu kule insuku angakuvusela abantu abazothi mabebona impi ishisa ngakuwe basondele bangahlehli, abazothi mabebona ingenile izimpi basondele kuwe bangahlehli. Lithi iBhayibheli bahlehla. Wafa kanjalo uUriya. Ekseni siyathandaza, angazi utheni umyalezo ngempilo yakho, angazi utheni umbhalo ngempilo yakho, kodwa ekseni kubambeke lokhu nesempini isihlangu sethu. Jesu ngumphema okuphephela. Awulithi iBhayibheli bahlehla empini yamcindezela
bazoma nami, bekhona abantu ebengade ngibasupporta, ebengade ngithi bazoma nami, kodwa bakudedela la impishisa ngakhona. Kodwa kuseni ngizothandaza igama lika-Uriya kwabhalwa ngaye, noma esefile umlando khona, noma esefile ngoba walimela iqiniso. Simakade kuseni, simakade kuseni, baba kuyaliwa empilweni, kuyaliwa emoyeni, kodwa senze uNkulunkulu, sime moyingcwele empini ngesibindi, sime baba esikhaleni ngesibindi. uNkulunkulu wathi onamandla onke, singayidedeli izimvu zakho ekufani, kodwa bayade uNkulunkulu ekuseni thatha indawo yakho ngoKristu Jesu inkosi yethu. Thank you, Lord. Thank you so much. That is Apostolic. Yes, Lord. Wele Ramabosh with a powerful word as we are starting the day. Clutch slipping or Oh, yes, Lord. don't stress. Good news. Thank you, Rickstuff and Jesus. Gearbox Durban have you covered. At Rickstuff and Gearbox, we specialize in clutch repairs, automatic siyabonga, and Moyingcwele. gearboxes, Thank and you, with Pastor. Durban's most Siyabonga, trusted sir. experts in VW and Audi DSG mechatronic systems. But that's not all. We service and maintain all makes of vehicles, keeping you safe.